Umama uNonduduzo Nxasana oneminyaka engama-58 usebe yisakhamuzi salapha eMshwathi kusukela ngo-1981. Uhlala kulendlu yodaka namalungu omndeni ayisithupha. Lendlu ke yakhiwa ngawo unyaka ka-1981. Umama uNxasana uthi abufiki neze ubuthongo uma likelana izulu ngenxa yokwesabela ke ukudilika kwalendlu. Indlu ehlala nomndeni wami njengoba sayafika sayakha ngo-1981 isindala kakhulu. Seyinaka ukuthi ivuze noma ngabe lanethi izuku umuntu asabela ukuthi ingazi imcindezela. Iphupho lika mama uNxasana lokuthola ke indlu ephephile selizofezeka. Uyingxenye yabantu abalinganiselwa ngaphezulu kwezinkulungwane ezingama-20 abazokuhlomula kulezi ndlu eseziqaliwe ukwakhiwa lapha. Ungqongqoshe wezokuhlalaliswa kwabantu uthi sisesikhulu impela isibalo sabantu abantula ke izindlu kuleli. Post 1994 you have unfinished projects across the country. We have to quantify them. Where there are service stands that are available, let's say, for example, a project was done and is left at foundation phase. But somebody says, if I have that site, I can be able to build for myself because I can afford. So we've got to be able to release those. So it's part of what we need to resolve in terms of unfinished projects. What do we do with them? Ingaphezulu kwezigidi ezingama-200 imali ebekeleke ukwenza lo msebenzi. Into abaluleke kakhulu kuthina njengohulumeni njengamanje ukushintsha indlela yokwenza izinto. Sinyuse igiya nespeed sokuletha intuthuko kubantu bakithi ngoba sithi abantu bakithi abakwazi ukuqhubeka abathatha isikhathi eside belinda intuthuko. Nendlela esenza ngayo izinto ukuplana ukufaka ingqalazinda nokwakhiwa kwezindlu abantu abakwazi ukulinda iminyaka e10. Ukuncishiswa kwesabelo mali kuthiwa ke kuzoba nomthelela kulomsebenzi wokhiwa kwezindlu ezweni. Njengoba isifundazwe sisalelwe ke umsebenzi wokwakha izindlu ezingaphezulu kuka-700,000. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisemshwathi.